Ngabe bewazi ukuthi konke okufunayo, yebo, konke ngokuphelele, kungenzeka kuwe manje. Akusiyo eminyakeni emihlanu ezayo. Akusiyo uma usuqedile leyo nkambo. Akusiyo uma usunemali eningi. Kungenzeka manje. Iqiniso elikhulu ukuthi usunakho ngaphakathi kwakho konke okudingayo ukuze ufinyelele noma yini oyifisayo. Inkinga enkulu ukuthi abantu abaningi abakaze baxhumane nalawo mandla angaphakathi. Futhi lokho engizokukhombisa khona namuhla kuzoshintsha ngokuphelele indlela ocabanga ngayo futhi kungaguqula impilo yakho unomphelo. Wake wazibuza ukuthi kungani nakuba wazi kahle ukuthi kufanele wenzeni ukuze uthuthukise impilo yakho ungakwenzi? Kungani naphezu kokuba nolwazi oluningi, izifundo, izincwadi namavidiyo, impilo yakho isalokhu injalo? Nami ngangibuzile lokhu eminyakeni edlule. Futhi impendulo yaphendula konke, inkinga ayikho kulokho okwaziyo ngokuqonda. Inkinga isekutheni kudalwe ini ezingqondweni zakho ezingaphansi. Selokhu ngaqala ukufunda ngokuthuthukiswa komuntu siqu, ngathola okuthile okwashintsha yonke into, siqondiswa amaparadigm. Amaparadigm yizinhlelo zengqondo, izinhlelo ezifakwe kithi kusukela siseyizingane. Ngisho naphambi kokuba sifinyelele eminyakeni emihlanu, sesiqalile ukubunjwa. Yikho esakuzwayo, esakubonayo, nalokho esasikuzwa ezindaweni esasikhulela kuzo. Lawa maparadigm anquma indlela ocabanga ngayo, indlela oziphatha ngayo, indlela ozizwa ngayo, ekugcineni indlela ophila ngayo. Ayichaza indlela obheka ngayo imali, impumelelo, nezinselelo. Okumangalisayo ukuthi iningi lale mikhuba sayamukela singazi, singakaze siphikise. Sazithola sikholelwa nje. Zingaki izikhathi ozwe khona ukuthi imali ayikhuli ezihlahleni, kufanele usebenze kanzima ukuze uthole okuthile, noma abantu abafana nathi abanakho inhlanhla. Lezi zisho zingabonakala zilula, kodwa zakha kuwe ingqondo yokwesaba, yokuntuleka, nokukhawulelwa. Futhi kwenzekani? Ukhula, usebenza kanzima, ufunda, uyazama, kodwa uzithola ubambekile emjikelezweni ongabonakali. Njengokungathi kukhona okukudonsela emuva njalo uma uzama ukwenza intuthuko. Uyakwazi engikhuluma ngakho, akunjalo? Zingaki izikhathi uqale iprojekthi entsha ugcwele umdlandla, kodwa zonke izinto zaphahlazeka ngemva kwamaviki ambalwa? Zingaki izikhathi uzithembise ukuthi uzoguquka ngokweqiniso, kodwa wazithola uphinda izindlela ezindala njengokungathi uphathwa yirobhothi? Akusikho ukungabi namakhono. Akusiyo ukungabi nobuhlakani. Kuyindlela iparadigm esebenza ngayo. Isebenza buthule. Ingabonakali. Kodwa inamandla kakhulu. Kwaze kwaphela iminyaka empilweni yami ngiphila ngaphansi kwamaparadigm abhidlizayo. Ngangingena ezikweletini ezingaphezu kwezigidi ezintathu zamakhilogramu zesikhwama semali yaseNingizimu Afrika. Ngasebenza emisebenzini engazinikele, engenazindlela zokukhula. Okubi kakhulu, ngangikholwa ngokujulile ukuthi leyo kwakuyimpilo engiyifanelekayo. Kwaze kwaba usuku olulodwa, okungathi ngengozi, ngahlangana nolwazi olwashintsha yonke into. Ngaqala ukufunda ngemisebenzi kaNapoleon Hill, futhi ngaqonda ukuthi akudingekile ukuthi ngishintshe umhlaba ukuze ngicebe. Kwakuqinisekile ukuthi kwakumele ngishintshe mina uqobo. Kwayimi. Kwayiyona ndlela engangicabanga ngayo. Ngisakukhumbula kahle, ngangihlezi ngedwa, ngibuka amabhili ami, ngizizwa ngicasukile kwangena umqondo. Inkinga yayingekho emalini. Inkinga yayikuyindlela engangicabanga ngayo ngezimali. Yayikuyindlela engangibuka ngayo mina uqobo. Lokho kwavusa kimi isifiso esikhulu sokuguquka. Ngazijulisa ezifundweni zamaparadigm. Futhi ngathola ukuthi uma bengifuna ukushintsha impilo yami, kwakufanele ngiguqule indlela engicabanga ngayo. Namuhla, isayensi yezinzwa isekela lokhu. Ucwaningo lukhombisa ukuthi cishe amaphesenti angama-95 ezinqumo zethu zansuku zonke zithathwa ngokuzenzakalelayo, zisekelwe kumikhuba nasezinhlelweni ezingaphansi kwengqondo. Akusona isinqumo sokuba nesibindi. Kungukuguqula uhlelo lwengqondo.
Ngakho-ke, uma uzizwa ubambekile, uma impilo yakho ibonakala ingukuphindaphindwa kwempumelelo engatholakali nokuzama okuphindaphindayo, yazi akusiyona iphutha lakho. Kungumphumela weparadigm. Kepha nansi into emnandi, amaparadigm angashintshwa. Akusimangaliso esenzeka phakathi nobusuku. Futhi akungenzeki ngokungahleliwe. Kwenziwa ngokuqonda, ngokuphindaphindiwe, ngokusebenzisa imicabango emisha, izenzo ezintsha, nezithombe ezicacile ezingqondweni zethu eziphindwa nsuku zonke. Into yokuqala okufanele uyenze ukubuka impilo yakho. Zibuze, yimiphi imiphumela engiyitholayo noma ngingayifuni? Yimiphi imikhuba engiyiphindayo, nakuba ngazi ukuthi iyangilimaza? Yini engayifunda kubazali, othisha, nomphakathi mayelana nempumelelo, imali nenjabulo? Lezi zimpendulo zizoveza iparadigm yakho yangempela. Futhi uma usuyibonile, uma usuyiqonda, uyakwazi ukuqalisa ukuyilawula. Uqonda ukuthi ukwesaba akuyona into yangempela. Uqonda ukuthi ukungabaza akuyona into yemvelo. Futhi ukubambezeleka akuyona inkathazo, kungumkhuba owafunda. Ngaleso sikhathi ungaqala ukuwushintsha. Ukwakha imikhuba emisha. Ukwamukela izinkolelo ezintsha. Ukubona ikusasa elisha. Ukuphindaphinda umbono omusha nsuku zonke. Abantu abaningi abaze bafike kuleli zinga. Baphila futhi bafe bebanjwe amaparadigm abangazikhethela wona. Kodwa wena awudingi ukuba enye yezibalo ezinjalo. Ungakhetha amaparadigm ofuna ukuwafaka. Ungaqeqesha ingqondo yakho ukuba yamukele inala, impumelelo, nokugcwaliseka njengenjwayelo. Ufuna isibonelo sangempela. UThomas Edison, umsunguli wokukhanya ngogesi, wahluleka izikhathi ezingaphezu kwezinkulungwane ezimbili ngaphambi kokuphumelela. Iningi labantu belizokuyeka ngemva kokuhluleka kabili noma kathathu. Kodwa u-Edison wayenendlela ehluke ngokuphelele yokucabanga. Wayebheka ukwehluleka ngakunye njengelinye ixathu elisondele empumelelweni. Lona kwakuyindlela yokucabanga eyayigxilile ngaphakathi kuye eyamenza waba ngomunye wabathuthukisi abakhulu emlandweni. Cabanga nje uma nawe ungakwazi ukufaka engqondweni yakho umqondo ogxile ekuphikeleleni, empumelelweni, nasekubeni nempilo ecebe kakhulu. Cabanga uma, esikhundleni sokudonswa emuva njalo uma uzama ukukhula, uqhubekiselwa phambili ngendlela yemvelo. Lokho kungenzeka ngempela, futhi yikho engifuna uqale ukukwakha kusukela namuhla. Khumbula, akubalulekile ukuthi ukuphi manje. Okubalulekile ukuthi uthathe siphi isinqumo kusukela manje kuqhubeke. Umbuzo engikushiyela wona uthi, uzovumela yini imikhuba yakho endala iqhubeke nokulawula impilo yakho noma uzothatha izintambo zokuphila kwakho kusukela manje? Ukukhetha kungokwakho. Futhi impilo yakho entsha iqala esinqumweni ozosithatha namuhla. Iningi labantu likholelwa ukuthi kumele lilinde izimo eziphelele ngaphambi kokwenza isinyathelo. Bacabanga ukuthi badinga imali eningi, ulwazi oluthe xaxa, abantu abaningi abangabasiza, noma ukuzinza okukhulu bese bewuchitha wonke umphefumulo wabo bebalindile. Ababoni ukuthi impilo ayilindi muntu. Isikhathi asiyeki kuze kube ulungele. Nethuba eliphelele alisoze lafika lifakwe ebhokisini lesipho, linephepha elithi, isikhathi sesifikile. Mina lokho akuzange kwenzeke kimi, futhi ngingakuqinisekisa ukuthi ngeke kwenzeke nakuwe. Ngathola ukuthi kukhona umuqa ongabonakali ohlukanisa labo abaphumelela kakhulu nalabo abahlala bethola izaba. Lo muqa ubizwa ngokuthi isinqumo. Isinqumo sangempela, esiqinile, esingaguquki. Uhlobo lwesinqumo olwenziwa kube sekuphela, akukho ukubheka emuva. Ushisa amabhuloho. Awushiyi indawo yecebo B uya kuze kube sekugcineni, noma uya kuze kube sekugcineni. Kulula kanjalo? Nakanjani wake wezwa umuntu ethi, ngezinsuku ezizayo ngizovula ibhizinisi lami? Noma, ngenye imini ngizobhala incwadi yami. Futhi eminyakeni eminingi edlule, ubabona besathi kusafana, bengakaze bathathe ngisho ixathu elilodwa. Lokho kwenzeka ngoba abakwenzanga isinqumo sangempela. Isinqumo akusona ukucabanga okuhle. Isinqumo ukwenza. Ngikhumbula kahle kakhulu okokuqala ngathatha isinqumo sangempela empilweni yami.
Nganginemali engiyikweleta, ngilahlekile, ngisebenza imisebenzi emincane, ngingenalo ithemba. Lapho ngiqala ukufunda izincwadi zikaNapoleon Hill, ngaqonda okuthile: uma ngiqhubeka ngicabanga ngendlela engihlala ngicabanga ngayo, ngizohlala ngiphila ngendlela engihlala ngiphila ngayo. Ngaleso sikhathi nganquma ukuthi impilo yami izoshintsha. Ngangingenayo imali, anginawo umqulu wesikole, anginazo izizathu ezibonakalayo zokukholelwa. Kodwa ngathatha isinqumo. Ngabhala imigomo yami ephepheni. Ngayifaka ephaketheni lami futhi ngangiziphatha njengokungathi sengiyiphilile impilo engiyifisayo. Ngazifunda, ngayibuka, ngayizwa. Okubaluleke kakhulu, ngaqala ukwenza izinto njengezazivele zenzekile. Noma izinto zonke engizungezile zaziphikisana nalokho. Lesi sinqumo, esasibukeka silula, sashintsha ngokuphelele indlela impilo yami eyayihamba ngayo. Ngaqala ukusebenza njengomhlanzayo emahhovisi. Kwakungewona umsebenzi ozodonsela ukunakwa, kodwa ngenza yonke into njengokungathi ngiyakhulisa umbuso wami. Kancane kancane kwaqala ukuvela amathuba amasha. Abantu baqala ukungibona. Futhi ngelinye ilanga, omunye wanginika ithuba lokusebenza kwezentengiso. Kwakungaleso sikhathi lapho izinto zaqala ngempela ukuguquka. Manje cabanga, zingaki izikhathi ongenzanga lutho ngoba ubulokhu ulinde ukuzethemba. Ulwazi oluningi. Izinto eziqinisekisa impumelelo. Ake ngikutshele imfihlo, ukuzethemba kuza emva kwesinqumo, hayi ngaphambi kwaso. Ulwazi lukhula ngokuhlangenwe nakho. Kanti ukuqinisekiswa akekho okutholayo. Ucabanga ukuthi uJeff Bezos, ngesikhathi eqala i-Amazon egumbini legalaji, wayenethemba eliphelele lokuthi uzoba ngomunye wabacebile kakhulu emhlabeni? Cha. Okabe enakho kwakuyisinqumo esiqinile sokuzama, sokubeka engcupheni, sokwakha okukhulu ukwedlula lokho ayekubona ngaleso sikhathi. Futhi wenza isenzo. Lapho uthatha isinqumo sangempela, yonke imvelo iqala ukusebenza ngokuzuzisa wena. Ngakubona lokhu kwenzeka empilweni yami. Ngakubona nakwabanye abaningi engibaholile emhlabeni wonke iminyaka eminingi. Futhi ngingasho ngokuqiniseka, okudingayo ukuthatha isinqumo. Kukhona ucwaningo oluvela eNyuvesi yaseScranton olukhombisa ukuthi cishe amaphesenti ayisishiyagalombili kuphela abantu abafinyelela izifungo abazenza ekuqaleni konyaka. Amaphesenti ayisishiyagalombili. Futhi uyazi ukuthi kungani lelo nani lincane kangaka? Ngoba abantu abaningi abenzi isinqumo sangempela. Bazithembisa izinto ezingenalutho, kodwa abazibophezeli. Bathi, kuzoba kuhle uma kwenzeka, esikhundleni sokuthi bathi, kuzokwenzeka ngoba ngizokwenza kwenzeke. Ngakho manje, ngifuna ubheke impilo yakho ubuze. Yini engilokhu ngiyibambezele? Yimiphi imiphupha engiyishiyile eceleni, ngilindele isikhathi esikahle? Ingabe akusona isikhathi sokuyeka ukulinda, bese uthathe isinqumo? Ngiyazi kungesabisa. Isinqumo sangempela sihlala sihambisana nokwesaba. Kuyinto evamile. Kodwa qonda lokhu, ukwesaba kuwumlindankosi wempumelelo yakho elandelayo enkulu. Uma uzwa ukwesaba, kusho ukuthi usendleleni efanele. Ngoba usushiya indawo yakho yokunethezeka. Ungena endaweni ongakaze uyazi, futhi yilapho khona ukukhula kwangempela kwenzeka khona. Angikusho ukuthi wenze ngokunganaki. Lesi akusiso isinqumo esenziwa ngenxa yomuzwa wokuzumayo. Lesi yisinqumo esaziwayo, esicabangwe kahle, esisekelwa yizenzo zakho nsuku zonke. Futhi akudingeki ukuthi kube into enkulu ekuqaleni. Qala ngokuncane. Nquma ukuvuka ihora elilodwa ngaphambi kwesikhathi. Thatha isinqumo sokuzinikezela cishe imizuzu eyi-15 ngosuku ukufunda into ofisa kakhulu ukuyazi kahle. Yenza isinqumo sokushayela lowo muntu osuvele usuphuze izinyanga ngaphandle kokuxhumana naye. Isinqumo ngasinye esincane sidala ukunyakaza. Futhi ukunyakaza ngakunye kuvula amathuba amasha. Ngaleyo ndlela ngawakha impilo engiphila kuyo namuhla. Ngaqala kancane kodwa ngizinikele ngenhliziyo ephelele. Futhi isinqumo ngasinye esincane, lapho sihlanganiswa nesinye futhi sakha amandla angiholela ezindaweni engangingeke ngazicabanga.
Ngakho manje sengikumema, yeka manje ukwenza izivumelwano namaphupho akho. Yeka ukulinda izimo eziphelele. Azikho. Thatha isinqumo namuhla. Hayi kusasa. Hayi ngomsombuluko. Hayi ngenyanga ezayo. Thatha isinqumo manje sokuthi uzophila impilo owazalwa ukuyiphila. Futhi zinikele ukwenza okuthile nsuku zonke, even noma kuyinyathelo elincane. Ngoba lokho okufisayo sekuyenzeka. Kumele nje wenze isinqumo sokuyolithatha. Uzokhetha ini namuhla? Abantu bahlale bethi badinga isikhathi esiningi. Bathi uma nje bebenehora elilodwa noma amabili engeziwe ngosuku, bengakwazi ukulungisa izimpilo zabo. Kodwa lena ingenye yezinkolelo ezinkulu eziphambene esafundiswa zona. Isikhathi yinto enobulungiswa kakhulu emhlabeni, amahora angama-24 kimi, amahora angama-24 kuwe, namahora angama-24 kubantu abacebile kakhulu nabaphumelelayo emhlabeni. Umehluko awukho esikhathini. Uhlale ukhona kokuthi senza ini ngaso. Ngiyavuma, nami ngangivame ukuwela kulo mthombo wokucabanga. Ngagijima ngapha nangapha, ngihlale ngimatasa, ngigcwele imisebenzi, kodwa ekupheleni kosuku ngibuza, ngimpumelelile ngani namuhla? Bengikhathele, kodwa impilo yami inganyakazi. Kwaze kwaba usuku engaxoxa ngalo no-Earl Nightingale, omunye wabantu abahlakaniphe kakhulu engake ngambona. Wathi kimi amazwi angashintsha konke. Bob, awukwazi ukuphatha isikhathi. Ungaphatha imisebenzi yakho kuphela. Lawo mazwi ayeduma engqondweni yami izinsuku eziningi. Futhi njengoba ngangiqhubeka ngicabanga ngawo, aqala ukungena kahle enhliziyweni yami. Isikhathi siyinto eqinile. Asiqhubeki, asinciphi. Okushintshayo yizinto esizifaka phakathi kwaleso sikhathi. Ngabona ukuthi angikuphathi kabi isikhathi sami, ngiphatha kabi ukunaka kwami, amandla ami, nezinto ezibalulekile kimi. Ingabe uke wakuzwa lokhu? Udlula amahora uphendula ama-imeyili, uxazulula izinkinga ezincane, uhlela amafayela, kodwa leyo ncwadi ebalulekile, lelo projekthi yesikhathi eside, leyo ndlela ewuletha imiphumela eqinile, ihlala ibekwa eceleni. Ekupheleni kosuku uzizwa umatasatasa, kodwa ungenalutho ngaphakathi. Lokho kwenzeka ngoba sesijwayele ukujaha okuphuthumayo. Sifundiswe ukulalela into ememeza kakhulu, hayi into ebaluleke ngempela. Yingakho abantu abaningi behlala bematasa, kodwa bengakhe lutho oluqinile. Bakholelwa ukuthi ukunyakaza kusho inqubekela phambili. Kodwa ukumatasatasa akusho ukuphumelela. Ukushintsha kuqala uma uzibuza ngemibuzo eqotho. Ingabe lento engiyenzayo manje ingisondeza yini emigomeni yami emikhulu noma iyangikhipha endleleni? Uma impendulo iwukuthi iyangikhipha, yeka. Manje shintsha indlela onikeza ngayo amandla akho. Lapho ngiqala ukufaka lo mqondo empilweni yami, konke kwashintsha. Ngaqala ukuhlela izinsuku zami ngendlela ehluke ngokuphelele. Esikhundleni sokuqala ekuseni ngixazulula izinkinga eziphuthumayo, ngaqala ngesenzo esasiyinkimbinkimbi kodwa esibalulekile. Ngazibuza, uma bengingenza izinto ezintathu kuphela namuhla, yiziphi ezizoba nomthelela omkhulu empilweni yami nasebhizinisini lami? Futhi lezo ezintathu bengizenza kuqala ngaphambi kwanoma yini enye? Ekuqaleni kwakunzima. Imiqondo yami yakudala yayifuna ngibuyele ekwenzeni izinto ezincane ezingamqoka. Kodwa ngamelana nalokho. Futhi imiphumela yaqala ukubonakala. Ezinyangeni ezimbalwa, imali yami yakhula. Isikhathi sami sokuphumula sandile. Ukwaneliseka kwami komuntu uqobo kwakhuphuka kakhulu. Uma ubheka abantu abaphumelele kakhulu, uzobona iphethini efanayo, banenhlonipho enkulu yokunaka kwabo. Abachithi amandla abo ezintweni ezinganiki inani. U-Elon Musk, isibonelo, ophethe izinkampani eziningana ngesikhathi esisodwa, ukugxila kwakhe kusekuhlonipheni izinto ezinomthelela omkhulu. Uqala ngezinkinga ezinkulu, even noma kuyizo ezinzima kakhulu. Ngakolunye uhlangothi, bheka labo bantu abahlale bengaphansi kwengcindezi, begijima yonke indawo, kodwa abangaze babe nokuthuthuka. Bangumkhiqizo wokushoda kokugxila.
Bafakwa ekusebenzeni izinto ezincane ezingadluliseli impilo yabo phambili futhi ezibhidliza amaphupho abo. Isayensi iyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lweNyuvesi yaseStanford lwabonisa ukuthi ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa kwehlisa ukukwazi kahle nokusebenza, ngoba ubuchopho bomuntu abukakhiwe ukuthi buqhube imisebenzi eminingi yokucabanga ngesikhathi esisodwa. Labo abazama ukwenza konke ndawonye bagcina ngokwenza konke ngokungalungi. Ngakho uma uzizwa sengathi usuku alanele, uhlale ulungisa izinkinga eziphuthumayo, kodwa amaphupho akho asuka kude kakhulu, yeka manje futhi ubheke kahle izinto ozenzayo. Bhala phansi okubalulekile ngempela. Susa umsindo. Nika abanye lokho abangakwenza. Futhi ugxile kuphela kulokho okunyakazisa impilo yakho phambili. Umbuzo engifuna ukuwubuze wena uqobo njalo ekuseni uma uvuka uthi, yini engingayenza namuhla ezongisondeza eduze nempilo engiyifisayo? Futhi wenze lowo msebenzi ngaphambi kwanoma yini enye. Lona ushintsho olulula kodwa oluguqula yonke impilo. Luhlobo lwesinqumo oluguqula izinyanga ezivamile zibe izinyanga ezimangalisayo. Iminyaka evamile ibe iminyaka eguqula konke. Khumbula, awudingi isikhathi esengeziwe. Kumele uqale ukwenza ngezindlela ezihlosiwe. Kumele ube ngumphathi wamandla akho siqu. Futhi uma usukwenza lokho, uzothola into emangalisayo, ubuhlale unaso isikhathi esanele. Udinga nje ukusisebenzisa kahle ukuze wakhe impilo oyifaneleyo. Iningi labantu likholelwa ukuthi ukwenzela nje kuyanele. Bacabanga ukuthi uma besebenza kanzima, bezama kakhulu, izinto zizolungiseka ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa iqiniso ukuthi isenzo ngaphandle kokuqondiswa sifana nokugwedla umkhumbi ngaphandle kwenkombandlela, ungakhathala, ungazikhandla, kodwa mhlawumbe ngeke ufike ndawo. Kukhona into ebalulekile okumele ibe khona ngaphambi kokwenza nangaphakathi kokwenza, ukubona ngeso lengqondo. Ngakufunda lokhu ngendlela enzima. Kwesikhathi eside ngangihlala ngisebenza, ngenza konke engingakwenza, kodwa ngangingazizwa ngihamba phambili. Kwaze kwaba yilapho ngithola ukuthi ingqondo engaphansi ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kwalokho okwenzeka ngempela nalokho okwenzeke kakhulu engqondweni. Uma ubona into ngeso lengqondo ngokuzwakalayo, ngokuningiliziwe, nangokukholwa, ingqondo yakho ikholelwa ukuthi lokho sekuyenzeka. Futhi uqala ukuziphatha ngendlela ehlukile, uqale ukudonsa izimo ezahlukene, uqale ukuguquka kancane kancane ube lowo muntu okufanele ube yikho ukuze uzuze ofuna ukukuzuza. Bengihlala ngiphethe ikhadi lomgomo. Ngangibhala kulo lokho ebengifuna ukufeza. Kodwa kwakungesilo nje ukubhala, kwakukuphila ngaleyo njongo engqondweni yami nsuku zonke. Ngangilifunda ekuseni nasebusuku, ngizizwa sengathi sengikufeziwe. Ngangizibona engqondweni, ngizwa umsindo, iphunga, konke. Lokho kwaba yinto elula kodwa eyaba nomthelela omkhulu kukho konke engakuzuza. Cabanga manje, impilo yakho ingaba njani uma uqala nsuku zonke ukubona ngeso lengqondo ukuphumelela kwezinto ezinkulu kakhulu ozilandelayo. Hayi nje ukucabanga ngokujulile, kodwa ukubona, ukuzizwa, ukukholwa ngakho ngempela. Ososayensi bahlola abadlali bama-Olympic bathola ukuthi uma beqonda kahle ukunyakaza kwabo engqondweni, imisipha efanayo isebenza njengoba besebenza ngokoqobo. Ingqondo ibhala inkumbulo yemisipha ingakafiki isenzo sangempela. Labo abadlali abahlanganisa ukuqeqeshwa kwengqondo nokuqeqeshwa komzimba basebenza kangcono kakhulu, kube ngaphezu kwamaphesenti angama-45 kunalabo abasebenza umzimba kuphela. Uma lokhu kusebenza kubadlali abahamba phambili emhlabeni, cabanga ukuthi kungenzeni emsebenzini wakho, ebhizinisini lakho, kwezezimali zakho, nasemibambanweni yakho. Iningi labantu, ngaphandle kokukwazi, libona nsuku zonke ngeso lengqondo, kodwa babona lokho abangakufuni. Bacabanga ngezikweletu, izinkinga, izingxabano, nokwehluleka. Bese bayazibuza ukuthi kungani impilo yabo ibonakala iyinkinga engapheli. Ingqondo isebenza njengensimbi enamandla edonsa lokho okugcwele imicabango yethu. Uma uzibona njalo njengomuntu ohlulwa, olwelayo, ongaphumeleli, yini oyilindele? Uqinisekisa leyo mbono, bese iba impilo yangempela.
Kodwa uma uqala ukuzibona njengomuntu ophumelelayo, onokuzethemba, onempilo enhle, ocebile, noma ekuqaleni kubonakala kuyinto ewenziwe ngamandla, noma impilo yakho yangempela iphika lokho, kancane kancane uzoqala ukuguquka. Kuqala ngaphakathi kuwe, bese kuyabonakala ngaphandle. Ngikhumbula indaba eyenzeka ekuqaleni kohambo lwami. Ngifuna ukuya emhlanganweni obalulekile, kodwa angizange ngibe nemali eyanele yokuhamba nokubhalisela, okwathi ngaleso sikhathi kwafinyelela cishe ku50 esewonke. Esikhundleni sokuyeka, nganquma ukusebenzisa lokho ebengikufunda. Nsuku zonke ngangibona ngeso lengqondo ukuthi ngikhona lapho emcimbini, ngihlezi phambili, ngilalele ngokucophelela, ngikhuluma nabantu engibahloniphayo. Ngazizwa ngijabule, ngibonga, nginethemba eliphelele lokuthi ngizoba khona. Ngokuqinisekile, ngathatha nezinyathelo, ngaxhumana nabantu, ngafuna izindlela zokwenza lolo hambo lube lula. Ezinsukwini ezimbalwa ngaphambi komcimbi, kwavela ithuba engangingalilindele, ngamenywa ukuba ngisize ngohlelo, kwathi esikhundleni salokho ngathola ukungena kwamahhala nosizo lwezindleko. Ingabe kwakukuhlangana kwezinto. Mina ngikubiza ngokuthi umphumela wengqondo exile. Yindlela yokubona ngeso lengqondo, ehlangene nesenzo esiqhubekayo, evule leyo ndlela. Manje cabanga, uma ngabe ngavumela ukwesaba noma ukuswela kuqothule imicabango yami, kungenzeka ukuthi ngabe ngiyekile ngingakazami. Yingakho ngihlale ngisho, kufanele uthembeke kakhulu embonweni wakho kunasesimweni sakho sokuqala. Izimo ziyaguquka. Umbono wakho uyona nto egaya leyo nguquko. Cabanga manje, isithombe osibona ngawe sihlobene nani? Uyazibona uphumelela, uchuma, noma uzibona ubambekile, uhlukumezekile, ulwa unomphelo? Lesi sithombe, ukwedlula noma yini enye, yiso esilawula lokho ophila kukho manje. Kufanele uqale ukuqeqesha ingqondo yakho ukuthi ibone lokho okungakabonakali emhlabeni ongokoqobo, kodwa osekuvele kwaba yiqiniso ngaphakathi kuwe. Nsuku zonke ekuseni, ngaphambi kokubheka ifoni yakho, ngaphambi kokuphazanyiswa usuku, zithathe imizuzu embalwa ubone. Bona kahle impilo oyakha. Zizwe sengathi usuyifezile. Yenza njengalowo muntu obona uyena engqondweni yakho. Uma ukwenza lokhu nsuku zonke, okuthile okumangalisayo kuzokwenzeka, izenzo zakho, amazwi akho, nemicabango yakho kuzoqala ukuhambisana nombono wakho. Uzoqala ukubona amathuba owawaxhuma. Uzoqala ukudonsa abantu, izinsiza nezimo ezihambisana namandla omusha ozikhiphayo. Futhi akuwona umlingo lokhu kuyisayensi esetshenzisiwe. I-quantum physics isivele ikhombisile ukuthi amandla esiwakhuphulayo anethonya endaweni ezungezile. Imicabango yakho ingamandla, futhi lawa mandla akha impilo yakho. Ngakho-ke manje zibuze, yini ngempela engiyibona ngeso lengqondo nsuku zonke? Okubaluleke kakhulu, yini engifuna ukuyiqala ukuyicabanga kusukela namuhla? Isinqumo sisezandleni zakho. Namandla nawo angawakho. Impilo oyifunayo iqala ngaphakathi engqondweni yakho. Akukhona ukuzungezile, akusona isikhathi futhi akusiyona inhlanhla. Kuyisinqumo esiqinile sokushintsha indlela ocabanga ngayo, ukwenza izinto ngenhloso ecacile, nokucabanga nsuku zonke ngesimo sempilo ofuna ukusakha. Usunakho konke okudingayo ukuze uqale. Futhi njalo uma uthatha isinyathelo esincane ngokuqaphela kusukela manje, usondela kakhulu empilweni owazalelwa ukuyiphila. Manje njengoba sikhuluma ngezinyathelo ezilandelayo manje njengoba usuqedile ukuqonda le nqubekela phambili eyisisekelo, ngifuna ukumema ukuthi ubuke ividiyo elandelayo evela esikrinini. Kuleyo vidiyo, sizonyuka ndawonye elinye izinga ohambweni lwakho lokukhula nobuhlakani, ukuze ube ngcono ngephesenti elilodwa kunalokho onakho njengamanje. Futhi ngiyakuthembisa, iphesenti elilodwa ngosuku lingakha ushintsho olukhulu oluyisimangaliso. Ngiyabonga kakhulu ngokuba nami namuhla. Ngizokulinda kuvidiyo elandelayo.